Ngiyazama ukuphila kwangathi anginandaba, kepha akuvumi noma ngisiduduza ukuthi akuqali ngami ukuphila ngaphandle kukababa. Kuba nzima kakhulu kweme bezongibuza ngawo ntanga noma ngingaliphathanga elakhe igama bethi upho wakho ubaba. Ngiyafisa ukuzuyikhulumela zonke lezi ndaba zokubaleka engizizwa ngoma ngawume ngixoxele. Ngiyafisa ukuze ungitshele ukuthi lezi ndaba zingamanga bese uyangichazela. Ungichazele okuyisona sizathu esakwenza wakhetha ukusifulathela. Bathi ke wena wagcwala amathafa ngoba uhluleka ukondla, awungitshele baba. Ukuvumela kanjani ukuthi uma adlala indima yokuba ubaba wena ukhona? Ukuvumela kanjani ngempela ukuthi yakhe indodana iphenduke intandane usabonakala ngokukhanya kwelanga kulomhlaba? Bathi ke intandane enhluma ukhotha unina, ngibonga yena uma ngoba ay wena. Kwenzeka kanjani ukuthi ngiphile ngokwesaba wena ukhona ungangivikela baba? Uma kuyimina owadala ukuthi wena noma nihlukane, ngicela ubuye kuhambe mina ngoba uma uyakudinga. Noma engakhulumi kangako ngawe kodwa ngiyalibona usizi emehlweni uma ngimbuza ngawe baba. Ngiyazama ukuphila ngathi anginandaba, kepha kuyala noma ngisiduduza ukuthi akuqali ngami ukuphila ngaphandle kukababa.